lady this wisdom corner, but at the same time last corner njengamanje sikhuluma noDokotela uMthembu. This is our second episode, angithi? Round 2 of many more to come. Kanti ke kumnandi kakhulu khona into ongayibonanga last week episode yokuqala. Siyafisa ukuthi mhlambe kancane nje ngikhuluma ngayo impela Dr. le nhlale emuzi uyempela lo kaJamile ayekho omunye kodwa ke isenzela laba abanye those people who have never come across ama shows because i-radio ne-YouTube ne-television akufani. Who is Dr. Mthembu? Ekwazi kanzima ukubuza into engazi. Why ungayisho? Angifuni. Okay, Dr. Mthembu is a medical doctor by profession. Dr. Mthembu is a medical doctor, osehambe waspecialize kwi-sex and relationship and taking logo clinical wakhona wabona kuphelele ngifuna ukutreat umuntu ephelele sengene nokwesintu nokutreat abantu ngokwesintu ngisebenzisa ama herbs mengithi isintu angisho necessarily ukuthi ngiyabhula cha but ngisho ukuthi ukusebenzisa inhlobo zokulapha lokho kuyimithi yesintu ukusebenzisa ukudla ezindlela yokulapha so kuyi branch yami ngirana ama brands okuthiwa iMedilution nama clinics am lawe ngiwaranayo. Also eceleni ngirani program okuthiwa indoni ekhulisa izingane ngesintu ngokuziphatha ngama morals but also at the same time ba develop ukuthi baba abantu abangcono bakusasa. Uyazi ukuthi kukhona izinto that makes you cope ngiyadivisa kancane as yonke into ichaza uyenzayo wenza sure ukuthi you go out for holidays. Ngicela umuntu osekhaya. Is that one of the coping mechanism yakho? Yes, actually leyo more than i-coping mechanism yami no but mhlambe yes. You know kwi-episode yokuqala ngakhuluma about how uthando is central kumina kuna yonke into engiyenzayo. So and abekho abantu engibathanda njengengane zami babili, you know abafana bami ababili, all right. And one day Mam Lady D ngahlala nabo phansi ngenza into engiyenza kuma patients ami, you know ngoba ngiyenza lento kuma patients ami ngithi uthando wena uma umuntu ethi uyakuthanda yini kumele ayenze uzwe ukuthi uyakuthanda ngoba sometimes Mam Lady D ube nomuntu athi lo muntu ngiyamthanda nje athi cha akangitsheli kanti wena ufuna ukutshele kuze ubone ukuthi uyakuthanda yena uthi ngimthengele imoto ngamthengele umuzi kuphe emhlanga ingoba indlela yami ukumbonisa uyamthanda. So kubalekile nakhona lana uma ngidila nabantu bemndeni nama couples ukuthi uthando wena ulizwa ngeyiphi indlela ufuna ukuthandwa kanjani, okay kuze lo muntu okuthandayo yazi ukuthi cha mina lo muntu ufuna ukuthandwa ngokuthi ngimthinte, lo muntu ufuna ukuthandwa ngokuthi ngimposte ku Facebook wami, lo muntu ufuna ukuthandwa ngokuthi ngimtshele or ngimthengele izipho or ngibe naye isikhathi sonke. Omunye uthi hey angifuna indoda izohlala nami usuku lonke mina akangithengele into ethize then ngiyazi uyangithanda. So lezo zinto zibalekile Mam Lady D. So one day ngahlala nabafana bami thatha iphepha nawe bhala nawe uzobhala 1 to 10 awungitshela ukuthi if ngikuthanda ngokuthi ngikuthengele ama gifts between 1 to 10 how much uthando oluzwayo lapha mengikuthengele ama gifts asho umunye athi 4 5 9 uma ngikuthanda ngikwenzela izinto ngikwashela ngikwenzela umbhede ngikwenzela ngikhokhela esikoleni ngikwenzela ini how much kusinda kangakanani basho if ngithi ngiyakubonisa uthando ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda every day uhamba ngiyakuthanda kusikala singakanani lokho kuwena if uma ngizama ukubonisa ngiyakuthanda kodwa ngihlale nawe ngibe nawe ngenze isi homework ngenze izinto nawe ngikuneze isikhathi sami okuphi kuwena okuyisikala esikhulu ngathi sengibheka ama marks abo Mam Lady D bobabili into ababeyifuna kumina more than yonke into okuyisikhathi sami. Oma gifts labe ngithi mina ingane zami ukuthi mokuphuma PlayStation oqala ngiyamthengela nani abanani ndaba naleyo nto bathi ngayidayisa le PlayStation 6 mina ngifuna isikhathi sakho uyabona. So to me that was ngambuleka uyabona ukuthi ingane zami all they want is my time more than yonke lento mina ngithi bafake ezikoleni ezibiza ngibenzela ini ayibalekile bafuna isikhathi sami. What decide from there Mam Lady D decide ukuthi every year uthando lami nginibonisa ngokuthi ngiyenza into eziningi bayazi angiyokhozini angikwa TV angiye emsebenzini angiyindawo nginikeza isikhathi sami every year lapha ngenza lutho namuntu ngibhekene nani nje kuphela
chuzani-ke phela ngeke sihlale ekhaya yabona chuzani-ke noma ilaphi emhlabeni le nifisa ukuya khona and niyakwenza siyakwenza so ibona kube into yabo bobabili hayi ma kulo nyaka sifuna ukuya ezweni elithize bane-competition bomunye athi hayi siyekulelizwe hayi nkukulisho ukuthi ukubona nitshone khona mase besho bathi sifuna ukuya kula kule ndawo siyospend isikhathi nawe ngoba eSouth Africa ifoni yakhe izongena uyadisturbwa vela bafuna siphume then wenze njalo so that is why every year uqala unyaka Lady D khumbula ukuthi ngisuke mina kade ngibhizi kakhulu ngoDisemba kade nginendoni nginazo zonke ingane zendoni so after that uthi kuphela konke lo ngoJanuary isonto lokuqala ngiyavala kwa-office ngiyenzeni ngihambe nezingane zami so that's soqala unyaka ngibasize futhi nabo to set ama goals abonyaka yini ufuna ukuyi-achieve kulo nyaka ngikusize kanjani ukuthi u-achieve leyo goal wena uzibekele ukuthi ube yini wena kulo nyaka uzokwenzani ukuze ube yileyonto so lento engenza counseling kubantu uma ngibadeveloper to be better empilweni zabo ngiyenze enganeni zami iqala kulelo sonto so my going away sokumsebenzi also kumina ngoba ngisuke ngiyonikeza izingane zami leyonto engaziyo ukuthi bayidinga kakhulu kumina which is my time and it's all about wellness egama waliqamba kahle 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 ngendlela eyisimanga so uma senibuyile negame banjani bayakwazi ukuthi uma ngiphethwe yilo lala laphansi ngihlole sengikuthi sengifamily yakho nje manje bathi noma bathi bangicela imali kadokotela ngoba bese kube ncane kusho wena benze njani what do they do no beza kumina of course you know kunento ma kunani sebeyazike kodwa ngoba ngimix amakhathakhatha mina ngoba amaphilisi ama-antibiotics angiwathandi ngizoqala ngithi okay oza ngibone ngimbheke i-throat ozenze ngibheke ayokuphuza i-ginger tea or yonke ezibabayo so uyabona so baqala kumina most of the time if enenkinga mina nje udokotela wabo through and through noma kwenzekala sizilwa metamorphosis bona ke abantu ngakuthi la ma-stages abangena stages okuthoma lalela lo omncane ngophela lo mdala usena-17 eqeda ukuba 18 manje okay so wathi mase ngena estage ngahlala naye phansi ngathi lalela uyazi iphone ukuthi yini ngiyayazi iphone wazini yini iphone wazini ngayo angitshela mase ngithi waza ngitshele uthi ngiyibona abangani bami bangibonisa ngathi waza ngikutsheleke ngayo awuzutshelwa abangani bami yes ifuna utshelwe yimi ukuthi iphone iyini isho ukuthini yenziwa kanjani enzelweni kuyibhizinisi kanjani and when izoku-affecta kanjani iphone and how to be careful if ukuthi ubuka iphone uyazi ngokushaya indlwabu masturbation ilalela-ke uma umasturbate wakwenza kakhulu kuzokwenzeka kanje waqala vula amehlo but le ngaqala khona Lady D ngoba ngaqala late and into le ngifisa ukuthi nabalaleli nababukeli bakho Lady D bayenze ey'nganeni zabo iy'ngane zethu they would rather into esekameleni bayizwe kuwena mzali rather than bayizwe ngaphandle as much as thina sicabanga ukuthi hayi angikhulumi lento ney'ngane because lo ngaphandle uzoba ingane engangaye ozomtshela ngenye indlela e-wrong kanti wena uzobe usumtshela ngendlela e-right but u-avoid kanjani ndaba ukuthi ubaswaphe mina ngenza ukuthi noma ku-right lokho it's fine okay. But mutshele as your experience ukuthi mina nga-experience ukuthi but ubumtshela the facts rather than ukuthi umthuse mtshela ama-facts omntwana ukuthi wangena kule stage wanalomnyaka kuzokwenzeka kanje umzimba wakho uzoshintsha kanje once washintsha kanje umzimba wakho usuthombile be careful ukusondela kumantombazane ngoba lento i-energy intombazane yakuthinta noma ikanjani uzovuka imizwa so if uvukwa imizwa wena wenze njani so soqala lapho ke manje ukumtshela ukuthi how do you behave in public, how do you behave more nani sex around you, yini into ofanele uzenze, into ongafanele uzenze songena ekuthombeni, ugeza kanjani noma ugeza ufuna uphakamisa amazambane akho manje ngoba suthombile asewile amazambane aphakamisa amazambane, if kukuthi unejwabu lihlehlise ijwabu uyabona. So zonke lezo zinto into ofanele umtshele wena very important hygiene. Geza nomsitsila, ukumsitsila is part of your private part uyabona yabuza. So izinto ezibasic Mama Lady D. So yahamba nganakho usho ukuthi angisho ngathiwa khona abasho bangasho abanye haye yakhona ngoba lalela bami nokuthi wami la use boarding school
uke one time athi ma abangani bami bathe bacela ukuza lana for i-weekend ekhaya bafuna ukukhuluma nabo kalento nami okhuluma nami ngabo if I don't mind as long as abazali babo they're okay ukuthi ngikhulume nabo ngempela kube njalo abazali bathi no welcome Dr. Mthembu khuluma nabo beze begroup ebafana ngibahlalise phansi boarding school njengoba uthi call a spade nje uqhubeka kanjalo. Well ke akufani Mam Lady D sokufanele lapho ke manje ngibe umzali. Uyabona ngumzali manje kubona kunezinto yes engizikhulumayo but age appropriate ngoba at the end of the day angikhulumi nabo ukuthi ngabahalisa ukuthi abenze into ngikhuluma nabo as a warning, as a teaching, as a guidance ngoba ngumzali manje mase ngikhuluma nabo. Yes, I give them information. There's a difference Mam Lady D. Kune difference as when mengikhuluma nentombazane encane ezongena ekuthombeni ukuthi ngikhuluma kanjani naye ukuthi yini ucansi kuyena akufani you know noma usukhuluma nomuntu ona 60 usemenopausile it's different nomuntu ona 30 okade ayibona lento or nomuntu oyivirgin oyintombi into una 30 years but akakaze azayibone lonto so it's different kuya ngokuthi umuntu ukhuluma nobani then you have to change now udlale leyo role ukuthi ngubani manje kuwena because at the end of the day i-aim ya Mam Lady D is to impact change kumuntu not ukuthi umuntu aonakale but ukuthi umnikeze weapon ne guidance. How does it work? Have you ever been in a situation where when they say can we bring our girls too? If it happens what would you say? Oh yes ama girls kakhulu lalela kuwenza kanjani khulukazi lama private school baletha amantombazana abo athi mama Dr. Mthembu usethanda abafana kakhulu ngimbona ngoba use girls school phela uthi sima sihamba nje na imall ngimbona mebheka abafana ukuthi wenze njani uthinta nomfana uthanda kanjani unempele omama bayasho ukuthi uyambona nje awungisizele yena umbizi babizi ukuthi woza la bese la amantombazana you prefer baxubana nabafana noma separate no ngiyabahlukanisa why it's important ngoba Mam Lady D yabo ngesikhathi ukukhuluma for example ngesitho sabantu besifazane awufuni ukuthi abafana bebe ngesikhathi ukhuluma ngesitho sabantu kufana besilisa awufuni amantombazane kahleka this is not a joke it's personal lento uthi ukhuluma naye ngoba even if ukhuluma nentombazane ngesitho sabantu besilisa awukhulumi nayo ngendlela ukuthi uyamkhalisa or anything uyabona you're talking about izifo manje ukuthi hey akazi izifo kanje ukhuluma naye ngehistory ukuthi hey abafana at this age you are only 17 kuwena uthando feels like it's the biggest thing eseyenzeka okay but one day you'll be 30 and realize ukuthi lento wena bocabanga ukuthi ibhube isikuyinja ubethi ibhube isikadinja kokothinja nje kuphela. So abafana bakho bayakwazi ke babezwa ngoba uma bekhuluma bazizinto ezinkulu bese bethi nithathaphi bese bethi uma wethu ovele wena uyaziwa lokho bangazi uyaziwa nje nabazali abanye of course they know uyabona so but when there's something with osanda ngitshela wona ukuthi khona ingane ugogathi ibigay yonke it was immediately ngicela ungixoxele ngoba isale ngicabanga ithi ayibo kanti unomcebo njani madoda Mam Lady Mam Lady D izinto mina by the way ziyaziwela nje ngizithole sengikuleyo avenue kade engayona into ebengikade ngihlose ukuthi into esengiyenza okay ngoba abasibebaningi abagcine sebebanjalo Mam Lady D abazali balethe ingane bethi hey Dr. Mthembu kakhulukazi obabake Dr. Mthembu ngiyamsaba lo mfana angathi ubagenje manje ngiyambheka njena umphambili wakhe mncane mongaka ombhekele inqaba that I have so much of inqaba ke lapho ukuthi nje umbhekele umphambili wakhe Dr. Mthembu newari ukuthi usayiziwayo yayeye angathi awuzushaya uyawenza njani ke lapho cha sithola mahali therapy okay generally Mam Lady D of course depending on the age okay or nangokuthi umzali ukhale ngani okuzokhala nanange behavior it's different masikune behavior ngoba sofuna ngihlale phansi sobabili nalengane and I do that omunye uthola ukuthi ngithi babazali behlezi la lapha umntwana ngithi ngimbuza izinto ngimbona akwazi ukukhuluma ngithi sibanibani would you rather ngibaxoshe uma benobaba la ngicela nishiye okay bashiye then buyihlala la sikhulume nawe kwenzakalani always at the back esikoleni bayangiqala kunomfana ogay esikoleni uleke mina yabona uthola kunezitoro uthola ukuthi uyasaba uzisho especially phambi kwababa okay ngoba baba se-competition sene-anxiety yabona uyasaba usho phambi kwababa masithi okay yabona njengoba ngibakhiphile lento esiyikhuluma is between you and me patient doctor confidentiality okay but
My aim is to help you and to figure out what's happening, okay? Entweni esikhulumile ngifuna ngitshela ukuthi okuphi ufuna ngibatshele kona abazali. Have to ngibatshele something, okay? Okuphi ufuna ngibatshele, welcome ngibatshele, okuphi ufuna ngabatshele. Asho ukuthi hayi ngabatshela ukuthi hayi ngeke. What if lokho ngibatshela kanje, ngingabatsheli kanje? Okay, all right. Bangena abazali. Bazali sikhulumile nosibani, okay? And ngoba kunezinto azishilo kumina but ngirestore abazali. Into ayishilo is not a danger. Ngoba angikwazi ukugcinela wena ngoba sayingane. By law angikwazi ukuthi ngigcine information ezobe danger ngingamtsheli umzali. I have to. Ngoba naye ingane if singitshele into engibonayo ukuthi hey lento siyi danger, by law I have to tell umzali wakho ke leyo nto manje. For example uzothi kunomuntu omdlwengulayo wasekhaya. By law by law I have to. Manje it goes beyond ukuthi ngiyakusiza by law so kumele ngimtshele umzali, okay? But what I generally do mamlady D kubona bonke laba ngoba most of them kusuke kune peer pressure or into embangele ukuthi umuntu azitshele ukuthi unenkinga. Ngithi mina okay asibona science ithini, thatha amagazi akho iwona azongitshela untomazana umfana izitho sakho sesentomazana umesazi abafana njengalo wafika nogogo. Ugogo usenewa ukuthi kuphela kwengane nginayo. Uzela ingane eyodwa ugogo, leyo ngane yazala amantombazane eyanomfana oyedwa. Manje lo mfana usethi mina ngigay. Usethi nje ugogo Dr. Mthembu. Manje uthi wena uzowenza mlingo muni? Sengibuyele emuva. Angazi ukuthi ecambe uzowenza mlingo mini, wethi awungisize Dr. Mthembu. Ayikwazi ngitshela ukuthi nansi ngane. Ngibuze boy, why do you think you are gay? When? Ashoka bakusho basho into ezingafani bonke. I prefer to be with girls. Now futhi umbona ndlela akhuluma ngayo. Usethi I prefer to be with girls. I prefer girls or but that doesn't mean you are gay just because you prefer to be girls. Girls are warmer. Girls are more accommodating. Mengibheke wena umzimba wakho, you are overweight, umkhulu, abanye abafana they might bahleke benzeni. Girls will accommodate you. So you will be drawn to girls. Kuthi kancane. You know? Minus. Kuthi minus. Okay? Let me go find out. Uthi umzimba wakho uthini? Yes, you think you're gay. Okay? Possibly you are, possibly you are not. Some sort of magazi. Uyamtshela ugogo kulethela ngewazi. So unayo ukuthi ugogo usuke ekhulume khona. Okay. Bangabazi nje. Okay, you know. Then ngihambe bonke mamlidi thing. Ufika ngikweni ukuthi uyitshela ukuthi lento isemzimbeni ngoba uyafika kwena most of the time lalela mamlidi day. By the way, as doctors or at least mina ke umuntu uthengena nje. So sengibona lo most likely nansi inkinga yakhe. Ngeke ngimtshele uma ngithi angiyazi inkinga yakhe athi yini ngithi angifuni ukusho mina ngiyokwenza amagazi kube wona azo proof ngoba manje ngakutshela lento to be prejudice, uyabona? So by then it's always to check is there a problem kune genetics yini khumbula ukuthi kunalento ngikhuluma ngayo khosina khumbula ngakhuluma nge-Klinefelter ngakhuluma nge-tennis syndrome lapho umntwana upresenta izintombazane kodwa ngaphakathi unezitho zabantu besilisa zikhona ungayikhipha zingaphakathi. Yes. And izona lezi esimdalela manje ukuthi abe nama hormones esilisa more than ukuthi abe nabantu besifazane. Yes. Konke kuyisethi. Phela khumbula ukuthi ama testicles akho or amazambane aqala abazila esiswini iqala before ehla ayoleka. So uthola omunye uyintombazane kodwa lokho khona amaqanda kumele ngabe kunamaqanda asikho isibeletho ngaphakathi kunamazambane akhe lapho ngaphakathi asikho isibeletho at all. Kuba bekhona uthi uyambheka asikho isibeletho. Yini menza wathi umfana ufathe ingaphandle. Ingaphandle either kuyintombazane ngaphandle kodwa ngaphakathi. Yes, ngaphandle mawabhekile. In fact, there's a beautiful girl ayinhle kanje le ntombazane. Inaleyo problem ayinasibeletho akanalutho usezoshada. Usethi Dr. Mthembu nginale nkinga. Umuntu uthi akanasibeletho at all ngaphakathi. Checkile mamlady imenarism unjani ngaphandle masculine unjani? Unomzimba omuhle, strong, masculine but akukona ubuhle bomuntu. Mamlady D, you know? But nisoleni nize nimenza. No, uthi wakhona la hamba kuqala khona ngoba befuna ingane nomuntu abazoshada naye. Kwathiwa akanasibeletho. Manje useza kumina. Ukuthi awuzama. Exam. Uyabona? So wangamtshela umkhwenyana ngoba phela akazi ngaphela sebezoshada umkhwenyana uzofuna ingane and then uyabona wathini wena umbeleti uzothini iqiniso ukwazi ukusifaka amasingeni akukho ama-hormones akhe abaveli ngenye indlela wamixekile aphambana. It was so ironic phela nje unenwele
very thick akananwele ebusweni but unenwele nje meaning ukuthi ihormone yakhe yesilisa testosterone is very strong so unalezo nwele uyabona but komfana for example uzothola ukuthi unezibele unama hips unani again for example omunye ke ungayina lo wagogo ngamthola kanti ukuthi unesifo sashukela ocashile ngamtreat I think it was 2 months 3 months wabuye seyisilenda esehamba ngathi umfana noma esekhuluma usethi nje uma wakhona Dr. Mthembu useyathomba ngoba ngangimbuza ngokuthoba usethombile lutho ngimtshela ukuthi yazi ukuthomba boy ukuthi kwenzeke kanje ngithi mengimbheka naye hayi tshotsholozi lisafingqikile ngathi ufudu uyabo ngabona ukuthi aykusekude la but ngathi ngimenze ama treatments ngamenza 4 months later hama ngithi ngiyambheka futhi nazi siyalenga izinto naye nje uyambona ukuthi sene mannerism meaning baningi abantwana mamlady D abaconforma because of society okay yes bakhona abantu and by choice umuntu has a choice to be lokho afuna ukuba yibona lesbian okay choice yakho umzimba wakho lo mfana wakho kuthiwa it's in your mind wena wenze njani ukukhombisa konke isikhathi umchecka ke wagcina nje angithi first umuntu ngiba ne counseling session kusama konke indaba yakhe ezithanda indaba yakho ngiba ne counseling session but yazi relief yakuyena lo mfana firstly ngisikhathi ngibuyisa amagazi ngithi well you can decide you are gay but amagazi akho athi umfana so kuba gay is now a lifestyle choice more than it's a biological choice yakho okay ngathi kodwa nake ngikutholile kuwena ngaphakathi okuronga iloko ama hormones kanje ngizotreata lokho mina lokho choice yakho kuba gay it's your choice siwenza ube umfana fully fleshed kuwena ngoba ikona okudominate uyabona and I did that mom lady day umfana obhambayo umfana manje singambuza ukuthi manje amantombazane so nama feelings towards ama girls beautiful at least senayo this one boy belethembele abantu balahli ithemba but mom lady day again angifuna ukuthi abalaleli bethu nababukeli bethu babona ngathi kukhona isexuality is against asikho against I know what we are open but we are saying people must not be conformed and forced ukuthi babe yinto kanti unokugula lo muntu ukugula kumbange abe kanje then sebeyamqala abantu ingane meyoqalwa ke you end up becoming lokho abantu abaqala ngayo but bakhona baba gay ngempela all round yes mostly well kulaba balethwa mina remember phela kulaba balethwa mina usuke vele kukhona iquery umzala beza kumina besayingane the young ones uyabona but lo suke se decide nje fully fledged ukuthi lalela I'm gay and I'm proud no I get you so mase sibheka konke lo siqala isikhuluma i-wellness center kodwa uyabona ukuhambe kuyoshona le konto eshilo wathi amaphilisi uyabona ujogo wenza kanjani khona isifo kusibona lesi ngempela into engayenza kufanele lo muntu yes zikhona mamlady dikhumbula ukuthi we-Medilution i-foundation yami yokuthi mamlady ngihlala ngikhuluma njalo ngisho ngithi ayikho i-computer e-beautiful njengomzimba womuntu ayikho umzimba wakho can do everything kuwena oyidinga uyazenzela yona you don't need anything if umzimba wakho usebenza so i-ethos yethu yokuthi we clean umzimba wakho mamlady subuyisele esimeni lo okumela ngabe ukusona that is why uthi umuntu noma efika first thing nje ku day 1 ngamclean umuntu ngimfaka emshinini ngimclean imthambo ngidrain acid ngoba iacid ibanga inkinga sikhipha inyongo siclean izinso ngoba sidinga izinso zakho also to work ukuze umzimba wakho usebenze ngiclean isibindi ngoba we need isibindi sakho naso to work ukuze umsebenzi wakho wonke wenzeke okay ngichathe also skip ukhuculilo konke umngcolo so uyabona ukuthi kuba so ku day 1 lapho and yazi ngitshela isecret inqwaba yabantu baphola kumina only after i-session yokuqala meaning bevele ngaguli bengcolile and then umkalela buye bese oba into regular ayenza njalo so always kona wonke umuntu wami namamlady I always say ngikwenze kanje ngizodlulisa 2-3 weeks ubuye after 3 weeks uzongitshela umehluko ukuthi yini from there ke sengikwazi ukubona ukuthi yini esakhona yini esele sengiyazi ke lokho kukhona there's really a problem sengibhekana nayo yes singayitreata ke manje lento ke manje sengibhekana nayo ke oxygen amakhamba ami esiZulu ngiyamixa awesilungu mengiwadinga ngoba I use them also ngoba ngiyawazi ngiwafundele uyabona sengiyazi ukuthi lokho ngikumixe nalokho ngingakumixa ngiyenza amatiye ngiwenza from scratch depending on lo nento ethize kusho ukuthi inkinga ngabila angimneze itiye ezovula umthambo nenzokwenza ukuthi ngiqube yineze itiye ngizophuze le tiye for a week kanti ngiyazi ngithakile lapho kulo mithi yami
ezokwenza lento esengibona mina ukuthi iyinkinga kuwena emzimbeni wakho. Senginawo ukuthi mangihleli lapha yabo la senziwa khona kufaka iy'nyawo so kwenza ney'langa ngelilanga bathanda abantu so kwenza la sekudemonstrate kahle ngibona iy'nsizwa ibona ukuthi leli igoqa ikapisi and abantu ngiyazi ukuthi yinye kuphela i-focus ne-interest yabo uyashiza ngapho hostel sengeke ngibabone bathi hayi basebangokuba abaningi manje ya basuke bethini la mamlady qala babazi ukuthi kuchathwa ngemithi manje kuchathwa ngale nto iyabasiza nayo kakhulu. And I think also once ngikhuluma ukuthi hey lalela ukuchatha nje kukodwa uzochatha ngamanzi it's good enough ngoba it's the mechanism yokuchatha in cleaning yona uzohambe ivula ama receptors lapha emathumbini akho kuyona ezoclean more than umuthi siyawufaka nje umuthi as an addition but amanzi ewodwa nje azoclean. So yes Mam Lady D la ngiyababona ayayibona ke ngidona seziqhamuke hostel ifuna la sahlala nayo la kanti ngoba ngiyabaza abantu abathanda into iyabasiza le iyabasiza Mam Lady D phela of course ngikufundele vele inkinga zasekameleni it's my specialty you know but also once umuntu esenenkinga yokuthi umnomzana wakhe akasagiyi ngendlela hayi uza lapha kumina aphume segiya wangampela futhi ubona ngani seyagiya bizwa ngabo phela yabona 2 weeks wami ngithi kuya 2 weeks baxoxela yabona 2 weeks wami usuke testimonial ngithi hamba kuya 2 weeks uzongitshela abuye yena athi Dr Mthembu hayi angisina ngithi finish ngiyakhipha wakho nathi ngimfice washa angisazi kodwa ngiyamkhumbula nabanye ngimfice lesagcina sicamele la senibangani manje wathi ngimfice washa ngathi awumancane ewashini sagcina sicamele kodwa nala sesibanga ukuthi kunezinto sasikhulumene naye engangisho kuyena yabona wena ngoba again ngangimkhucululile ngithi yabona lezi zinto ezithize engekwazi ukuzisho ke-off because of confidentiality akafuni ukuziyeka lezo zinto so kuhambe iwe futhi into yakhe abuye futhi beclean ngithi mina iyeka lezi uthi hayi ngeke ngiyeke lento ngayiqala ngisamncane ngithi so ngizokwenza njani isho basimama hayi ngeke kunezinto azenzayo ezwrong Mam Lady D uyabona engile ngithi lento iyiphindisele emuva always. So uyabona sithi sikhuluma nawe nge-wellness center sithi sathi siyayiqala sizoyichaza yonke kufanele vele ama-testimonials mina engidluleka ukuthi uma siwakhuluma Mpilonhle wena usazongichaza kahle kodwa sekufika kona kuqala ekhanda lami yabona uma nje loba ngikhuluma nawe sekufika lento yokuthi infertility nayo uyayisiza people abathi kuwena hey we couldn't have children but now sithola ama-twins ngibuke ngithi kodwa lo shintshi lona wathola isingane lo shintshi lo phambi kwami because yabona no 5 cents mawuthenga kushintsho omncanyana but kanjani wazi kanjani ngoba abantu abasuke bengayitholi ingane ibona abafika bekhakekile awube nayo tension ne-anxiety ukuthi if I fail here ngizoluza angazi I don't have that I have faith yasiza leyo nto I don't have that I have faith okay and uyazi ukuthi uza odokotela you know when I say odokotela who've been to specialists namagayini benza zonke izinto zafail Dr Mthembu sesela kuwena basuke ko-Eastern Cape kuphi sifuna umntwana sifuna but umntwana I think ikona kona i-physical lokhu kuphela isuka kwasekutheni how do they operate the machine how do you make sure that ama-ingredients ayalunga usuka lapha emuva nayo that is why I like to take a history yomuntu and ngesikhathi ngile ngikubuza lezi zinto lo muntu angikubuza imibuzo kanti mina ngiphakathi emzimbeni wakho manje ukuthi problem odokotela labo kusho ukuthi bona babheka lokuthi uya x-ray uya in ultrasound yikho sebehlulekile babuye beza kuwena ne yeah sebekwenze konke lokho kwemshini ama-MRI nani abuye igaba MRI same as umuntu uzoza kimi Dr Mthembu bathe i-sperm count sami si-100 mano sincane si-1 million don't tell me about ama-tests ngitshele ngawo what's happening emzimbeni wakho okay kwenzeka ukuthi nokuthi kanje i-sperm count yakwazi ukusenza phela nakuthi yakutshela ukuthi bathe angisifuni athi ngiyamtshela ukuthi musu ukungiblocker ingqondo yami ngento enziwe i-test ngithi fine usenzile angisifuni esakho mina ngifuna ukwazi ukwenzekana emzimbeni wakho so I know ama-questions akho ama-questions yeah wena uqala uqathela ukudla okudlayo uhlobo lokudla okudlayo uthole ukudla ngabe kunjani you know ama-habits Mam Lady D ukuthi siyatshuza siyavuza umbalamuni samafinyela samanzi sinjani simhlophe siyelo siclean kumama siphuma emva kwesikhathi singakanani masusifakile ngaphakathi uyabona so there's all these questions mina angitshela okuningi ngaphakathi kwena ujwayele ukudlana ekuseni udlana emini udlana
what's your lifestyle? Yabona? Singaphakathi kwenake. Singakwazi-ke lapho. And after that, uNkulunkulu works bayazithola iy'ngane. uNkulunkulu works bayazithola iy'ngane, Mama Lady D. So ngendlela ozenza even i-sperm cell count iyo lento ethaza ukuthola Yes. amawele. Ngiyakhumbula lo wafona mina usethola amawele. Ovana ngene emoyeni washo njalo. Yes, Usho ngiyakhumbula. indlela kusukela ekudleni kuze kwehle ugcine But sethola also amawele. Mama Lady D, umuntu understand umzimba wakhe. Understand nokuthi if ngenza lento, if ngizophuza lokho, kuzo-affecta kanje into yami. Uma ngizodla ukuthi, if ngizoya esitolo esithize ngithenga inyama, ngoba one of the things engeke ngithi, lalala, awukuyeka inyama. Abantu besilisa athi, "We, inyama ngidla kanje, ngithanda kanje." But ngimchazela, let me tell you why. Unless uzodla inyama liyasemakhaya, ezigijimelo yaziyo ukuthi inkomo lena vele yabona bisengo yasemakhaya. But lokho kujoviwe kwenzela ukuthi akusheshe ekhiqize kuze kuzale. Okay? So ama-hormones nemijovo efakwe yona eyokuthi isheshe izale manje kuzala umuntu wesifazane. Kusho ukuthi ifakwe ama-hormones esifazane. The more wena uyidla lento izosithela isperm sakho. So ngesikhathi mina ngikhanda isperm iyeke leya nyama. Okay? Yidla le ibalekayo yasemakhaya, udla imbuzi, udla inyamazana, into waziyo ukuthi if ufuna inyama uyazi ukuthi azijoviwe. Ngoba mina nginikeza 61 days uzokwakha isperm sakho esewumunye umbali eseyenye into. Ngoba phela umzimba wakho takes about 61 to 64 days ukuthi wakhe isperm esisha. So ngisebenza ngalo zensuku nje. After 2 weeks ngimbuza ukuthi angixoxele sinjani isidoda sakho? Hey Dr. Mthembu sinjani mesiphupho? Hayi good. Amsebenzeke indoda. Nebala. Hamba usebenze. Mina ngifuna ukuzwa nje manje in 3 months if kuukuthi lo muntu akasibambile isisu ubuye uzela kumina. Ngala ngaphandle kudinga ukuthi mangalungiswe kumuntu esifazane kakhulu kanti nangala abesilisa bayaba. That is why mina if ngitreata umuntu especially ngento eyenzalo awuzwedwa ngithi uzomithisa uba. Ubani has to ukuthi bebe bobabili labantu. Hayi kusho ukuthi asivaleke manje nkosiyami ngoba kuningi and asijahe indawo. We still gonna have more and more episodes esiwadile nawo, but ke usually it helps if one be indicator, like an indicate ukuthi Instagram yami, Instagram yakho, we've got ama-platforms now. Basho ukuthi kakhulukazi kwi-YouTube where you're sitting down and talking. Sifisa nenikhuluma nalo ngiye nathi we touched upon this. Sicela niqhubeke lapho. Siyabonga sicela iy'namba zase-Medlution ngoba that's your home. That's my home. Your Facebook is your home. Okwamanje ngithatha i-Medlution angithi soon ngizobe sengisho i-Dr. Nomcebo Mthembu Network. Definitely. YouTube kwi-podcast. Definitely. Okay? But ke i-Medlution ngoba i-clinic yami ngalokhu kudokotela. Sise-Botha's Hill, sise-Richards Bay, sivule Richmond, sivule Goli. Yeah. Nomuntu lo. But iy'namba zethu kozosithola kuzona 031 765 8475. Kileya la eHillcrest kileya. Usho ukuthi usungele saba no-12 hours, 24 hours wena. Kumina. Uzolinweba kanjani usuku lapho? Uzobona kodwa when you make it happen. Uyafika abantu bawo awuvule phela ngakithi ko-Vryheid. Ngithi kulungile ngizovula kodwa ngizofaka omunye udokotela. Bathi hayi sifuna wena. Ngithi ngenze njani? Ngithi ngizofaka omunye udokotela. Hayi sifuna wena. Siyabonga sivalelise next until next time. Until next time nibe nosuku oluhle. Andi. Siyajabula ukuthi nibe nathi kule ngosi nje yethu. Yes. It's intimate. Very intimate. Yes, that's the name. Basho ukuthi awubheke le ngane dade awubheke noma mdudu simthembile untanga yethu. Sebesixoxiwe thina. Siyeza. Yes. Siyabonga, thanks.